Africa my continent, Africa my home. Namhlanje umsombuluko namhlanje. Ya kuntambama ke manje. Angazi ukuthi isikhathi sini. Awuthi ngisibheke kuze kona lento izoqonda. 1825, 25 past 6. Njoba sisukele ku N3 eCliffdale sezala ku M41 igateway le M41 lubhekele kama ngapha kabuke eManteshcom. Umfowethu kade ngifonela nang sebenza kwaMagma Security. Mfowethu awutshela abantu base-Africa si live on Facebook ubani lo sibekwa yini la. Mina ngu-Andile wakaMagma. Yes. Igadi la kwaMagma lishayiswe imoto la ekuseni ngabo 7:30. Yes. Safika ngabo 8 safika igadi lisalele la. Yes. Siye safika sahamba so reportela nomndeni saze sabuye ukurepotela umndeni ngabo 10 umzimba uselana manje amaphoyisa befikile. Ekufika amaphoyisa ase Phoenix amaphoyisa wase Durban Central iVerelem nayo ibikhona la. Bahamba bashiya sodo akho traffic cop namanje yithina ba direct imoto kusukela ngo7:30 ekuseni up until now. So sikuleyo nkinga nesidumbu manje sesivuvumele sikhulu sindaba. Osiyana. Njengobona nje si direct traffic nje asinamaphoyisa akho umuntu usizayo from 7:30 up until now. It's almost 12 hours now umzimba lo. Inkinga esibhekene nayo ke. Angazi ukuthi ngizothini mina. Udaba nje angilwazi ukuthi mhlambe awubheka inamba ka-spokesperson la maphoyisa ungishayelene hayi angiyazi yazi sekucishe bashayisana imoto several times. Inamba kashi okay ngizafuna inamba kamphathi njalo la ukuze ngikwazi ukuthi besiza ukuthi into yakhona ithini. Akaze ngikuzwe lokhu ngiyaqala mina ukuthi isidumbu singahlala isikhathi eside kangaka ngoba kumina nje ngisuka lapha ngo5:30 sengila ngo6 sekuyi-hour. Hayi angiyazi siyacela bakithi abantu abangasilekelela seku M41 amaphoyisa noma kwaMetro noma uRTI isigameko kushayise kumuntu angazi usale nawe uyayicinga nami ngiyayicinga othi ngibo ukuthi ubani konje uzosisiza la ngoba lento le sisenkingeni ke la. Sibo Ngwenya ayakuhambi kahle ngwenya ungilekelela mfowethu. Ngikwenye incident la ngiku M41 egateway la ngasegateway Thomas Manteshcom ushayiseke umuntu between 6 and 7 ekuseni washona igadi la kwaMagma. Namanje mfowethu imob van ayikho ngisegateway mfowethu kuthiwa amaphoyisa akho abanga i-jurisdiction bafike baseverele mbetha kuyona indawo yakho abasedependota kuyona indawo yakho angazi ukubana kuyona indawo yakho nje kunaleso simo leso. Ngiyacela ngimi khona esikotini si-very very dangerous. M41 gateway okay ngizokuthumelela. Hayi done. Sandeke location ukhona lokhu Thumbo
Kennel. Sekusiza khona ukuthi kufanele ngibathele ukudla. Le kanya. Sibona nakhe. Hayi inkazi Awubona manje location ubuhlungu lena lapha. iback le. Kanya. Hayi ukuma. Sengikhulume nomunye kwamaphoyisa ngeke ngimdalule. Uthi ke uzozamela, uzothumela. Akaze ngizwe mina. Yabona ke le ngiyayiqala ukuthi ungabalwa i-jurisdiction kanti i-jurisdiction ngoba phela usuyithumelile. Oh, nangu lo muntu othi ke umshayele futhi omunye bafuna bonke abaphathi bonke yabafonela akya sibona lapho funa colonel ethunda shaya colonel tu uyisela inayo kodwa i-disgrace lomncane lento hawu Hayi iphelile 12 hours. Hayi ube nenyama 12 hours. akya na awuthi lokhu aze uhambe nendaba ongafanele ihambe azama njalo ukuthola omunye wabaphathi ngoba phela afuna ukuyifaka yonke indawo ungayifaki endaweni yonke uyifake yonke indawo kanti yini izoba i-jurisdiction ngoba phela kufuneka imoshwari ivele kuphela hayi nake ngiphikise siyafuna izimo-ke awucabangeke lesimo lana kuseThekwini la yabona la kuseThekwini la kwi-province eThekwini uyabona lama-bridge amakhulu awucabangeke umuntu osemakhaya cabanga wena usemakhaya uma kunje eThekwini kuba njani-ke emakhaya ngizozwa ngawe ku-comment section ukuthi lento wena wayimisa kanye niyake yakufica sake sakufica lesimo wenze njani akaze ngizwe into enjengemina akaze ngizwe cabanga la kuseThekwini uyaphithizela amaphoyisa akhona inamba yenele nomsombuluko akulona uLwesihlanu la kuthiwa khona hayi manje abantu sekukwazena abantu ngapha cha umsombuluko nje obhizi nje kahle iyanqaba futhi nale okay ayisiyacina hello right mana ngoyi yes mana ngwenya sokhuluma late khona into engipintshile ngwenya okay
Wathi ngibone lo mphathi yena uzongilekelela futhi. Senze connection, aze ngibone mina kufuna kusenze connection nesidumbu somuntu. Manzini, ngijwayele ukusizwa i-network yakho manje. Awungiphinda nge-network yakho. La ku M41 ngase gateway suke eMantescom nje uzongena nje gateway. Kushayiseke umuntu between 6 and 7 washona. U6 and 7 ngasekuseni. Namanje akakathathu. Awungithumela ngale kwa forensic. I'm telling you. Ngi live ku Facebook ungalisho igama lakho. Awungiphuthumisela i-network yakho phuthuma. Umgwaqo M41 lo mgwaqo ngase gateway nje. Yes. Oh, ngikhuluma umuntu osemakhaya. Yes, ngase gateway. Yeah, kusho ukuthi ubheke ngasolwandle. Ubheke ngasolwandle. Yes. Kuphi khodi wasekuseni umuntu oshonile. Yes. Ukhona imoto yakwa SAPS ekhona lapha into ebangwayo ngathi i-jurisdiction ngoba kuthiwa kade befika SAPS athi omunye hhayi akuyo yase Veruland athi omunye iKepen North ethi omunye hhayi akuyona akwaziwa ukuthi ekabani. Yeah. Mount Eskom. Mount Eskom. Yes. Oyiphoyisa. Please. Okay, kulungile. Ngiyabonga kakhulu. 7 ekuseni yenzeke ekuseni. Yes. Ngizokuthumelela ne-location. Okay, thank you. Okay. Hayi, awuthumeleke i-location lapho ingane. Lana sesebenza nge-network ke manje. Wona ke manje sefuna ukuthi into akaze ngizwe umuntu wasemsebenzini kuthiwa awuthinta i-connection. Hayi ngifuna i-connection. Umsebenzi nje lona. Bafowethu. Hayi. Ilunga lomndeni wakini mangathiwa kulokhu lilele la 7-8 ekuseni 6-7-8 kusha umnye 7 manje. Wena how do you feel? Uzizwa njani? Linda nje le data lakho sibone ukuthi ikhona into eyenzeka la. Omunye ngimthinta ekuqaleni uthi uzobathinta manje. Wathi ngimnike location. Sengithinta omunye manje oyi-network yami ongahlangene nalesimo. Yena kuthi alukungisiza kakhulu ke lo. Noma ngabe kuthiwani. Okwathintana ngisho ngithi ngifuna i-helicopter. Uyakwazi ukungihlanganisela amasishana. Wafowethu. Yes. Yeah, isona simo ke lesi simo. Hey. Akusekho ngisho metro. Hayi ake ngibheke. Ake nguthi. Akusekho ngisho metro. Ake ngucingo. Ngisho metro awusekho. Hey kanti sokwaba nje ezweni. Voicemail. Isikunzima kakhulu. Sokwaba njena.
esizweni sekwaba nje. Nethi. Awu. Ha. Buka. Ziqhamuka kwi-sharp bend, ingozi embi engavele yenzeke la. Hayi lamba athi khala ehlahleni nalona khala phansi kogamishini yenze njani athi sicinga omunye futhi sesiyabacinga ngoku Betul. Siyacinga zonke ikhale ehlahleni abantu abekho. Rula. Live on Facebook. Qala. Ya, kunesimo la Rula awufaka amandla akho. Kune accident eyenzekela ngase Gateway M41. Namanje isidumba sikathathwa kuze kube manje. Namanje sikathatha isidumbu ngikhona Rula ake sizame sikuzama ukuthi sifake ipressure la ingafakwa khona ngoba sifuna phela imoshari van kuphela into efunekayo. Yeah, please. All right, thank you. Senza manje umuntu uthinta abantu awuthinta abantu abaziyo ngoba lento isinakho ubuconnection. Thank you, ngiyabonga kakhulu. Thank you Manzini. Nangu ubhale ngesingisi. Ngeke ngisho ukuthi ubani, awusengisho ngathi Manzini. Uthi mortuary from Pinetown is on its way to collect the body. Ngiyabonga kakhulu. Kakhulu bhala la. Ngiyabonga kakhulu Manzini. Thank you so much. Awu Jesu. Ake silindeke umyalezo ngathi ngesilinde. When ikhona imessage efika la. Nangu akade ngithintile la. Okay. Yeah, mortuary vehicle. Yes. Okay, from Phoenix. Okay. Yes. Yeah. No, that's good. Yeah. Ake silinde sibone. Likhona ithemba kuyabonga kakhulu. Siyabonga silinde sibone. Ngeke sihambe ngafikile na. Alright. Cha, engihambe ngafikile. Silinde siyabonga kakhulu. Mhlambe ke singawuvala live. Singawuvala bazosilinda ngedatha. Silindeni ngedatha ke. Faka idatha, kuphela idatha sifaka idatha. Mina sizohlala nje la ukuze sibe sonke kulento. Especially is very dangerous. Very dangerous. Very dangerous. Asilinde bazalwane. Silinde ubuntu yilobo
ukubambisana ilobo. Leli datha nje olifakayo wena ubuka la wenza omkhulu umehluko ngoba kuzoyinikeza ipressure. Ukhulume nabantu obaziyo ngoba la kulesi space sinabantu esibaziyo abanamandla. Ngisho ubhuti wethu lo phatha amanzi akhe nimthinte futhi mtshela ukuthi hayi lesimo lesi siyasicindezela lesimo lesi. Akukwazi ukuthi umuntu engashona ngo-7 ekuseni namanje akakathathwa. Hayi ayikho into enjalo. Hayi ibizwa ngani leyo, ngegama elilodwa siyibiza ngani leyo. Ayikho into enjalo, kodwa-ke nakho kuyenzeka. Mina nje ngikhala ngokuthi lana kuseThekwini, njengoba kuseThekwini nje umuntu osemakhaya-ke othi sizwe ukuthi hallo ngiyaphila kunjani? Aha, khona into engisebhizi ngayo welokhuza, khona into engisebhizi ngayo nje. Yes. Hayi ungazomzama kusasa lokhuza, khona into engisebhizi ngayo mfowethu. Okay ba, thank you. Okay. Yeah, lana enogesi-ke namalayithi awakhanyi la, kupheleni la, phela ngaglobe noma kusha amasensa noma azokhanya uma kukhisimusi. Hayi awakhanyi la mo, awakhanyi noma awakhanyisiwe. Hayi bakithi saze sasiba isimo, yazi yayimbi into. Besilinde nje sibone ukuthi kusuke phayinthamu ngalesikhathi kungaba, kodwa kusaphithizeli kakhulu 45 minutes. Lo baba lo awube ngithi khona umnyakazo ekhawule ngisangena ekhawule. Hayi unjani baba? Ngiyaphila baba. Kahle. Hamba kahle baba. Akekho limele? Hayi, ukhona oshonile. Ingozi le? Yes. Khona ushayiswe imoto? Yes. Imoto eshayisile yona yipha? Akaze ngiye lapha phambili, noma sihambe noma sikhona. Okay baba, ngiyabonga. Hayi ukuthi sandokungena nje emsebenzini manje. Sandokungena manje cha. Ngena nje khona. Bengithi mhlawumbe uyazi ukuthi ulinde enye into enzele enye into. Uyisisi. Salindele khona. Kodwa yona ufike eqhamuke ngapha. Kuphela ayi. Abona nje hayi. Hey abona bakithi kunzima emhlabeni. Kunzima emhlabeni. Hey yazi vele ubone nje ukuthi ngempela lesimo besingenzeka yini kube mhlambe bekumuntu ozalwa umuntu noma umuntu besingenzeka yini. Hayi abana ezinye izinto vele ungayi-understand ukuthi lena yenzeka kanjani. Ushane imali ngo-7 u-7
7 hayi bafethu ayichazile uyabona nje i-report ekufanele ukuthi ichazwe abaphathi ngalesi simo kukhona umuntu ebekufanele alibizelwe kwi-DC ngeke phela ukuthi singafika sizoba nge-jurisdiction angithi makwenzeka okay le nto ukuthi phela ngiya-understand mina mbuye nga-understand kodwa ngiyayi-understand kodwa ngizokwenza nto angiyi-understand uyabona nje makushawa imali la noma uyiphoyisa eliqhamuka le kwaZulu ubuhambisa amadokodo la e-headquarter ngeke kushawe imali phambi kwakho bese kuthiwa hayi benga-jurisdiction ayikho into enjalo wena kuphela into oyenzayo ungena ku-over I'm out of my jurisdiction kodwa kune-action eyenzakalayo ngizoba ingxenye yayo bese uvala u-over bekunikeze i-occurrence phela into esebenzayo emaphoyiseni kusebenza i-occurrence number uyabona nje uma usuka kwaNongoma uyiphoyisa la kwaNongoma awulona iphoyisa la kwaNongoma u-SAPS iphoyisa la se-South Africa uMetro iphoyisa la kwaMetro yabo mayihambile kufuna ukuthi abuye achaze RTI iphoyisa le-province kodwa uma kunento ozoyenza noma yikuphi la uzoyenza khona into udonsa u-over yabona nje udonsa u-over bese uthi over uqhafaza uthi intiye ku-over-ke vele ukuthi intiye uthi 416 alpha 4 alpha angithi kwakuyi-call sign le engangiyisebenzisa bese ethi lo ngale go ahead over bese uthi wena I'm at M41 eastbound before Gateway kune-accident I'm attending right I'll be late kwi-destination yami or send someone kwi-destination ngoba mina I'll be here bese ethi lowo over kulungile yima lapho ngizothumela abalapho base befikile abalapho bese uyamtshena 416 alpha 4 alpha athi go ahead uthi member seyifikile ezala I'm leaving isini isingisi esifishane asinayi past tense asinayi continuous tense siu straight to the point asiduke awukuwazi yabona-ke isingisi sasemaphoyiseni yikho kukhulunywa ngama-call sign ngoba kufanele kube khona into ezodida umuntu thina siyazi alpha 4 alpha siyazi ukuthi sibani lo uphathola le sector engaka yabona nje leyo nto alpha 4 alpha uthi lo usuka la i-central yonke uyiphethe ma kuno-4 kwakusho ukuthi-ke ubengena midnight ungena ngo-10 ebusuku uzoze kuqede ngo-6 ekuseni u-4 lo mayithi nje alpha u-A ono-4 ono-A asikho isingisi esiningi ayikho into engadida umuntu ma ufika la okay ngizoyibhala yonke into bese ngenza i-hand over ngicela i-mortuary van ifike la ifike i-mortuary van ngibhale benginikeze occurrence number 416 alpha 4 alpha hand over the scene to SAPS member ubani senior bani uconstable usayitsheni deal done ayikho into ukuthi singavesa amaphoyisa kuthiwe hayi sengiyashiya i-crime scene ngabe accident scene ngiyayishiya ngoba ayikho endaweni yami ayikho into enjalo ingadlali ngathi bhuti Mkhwanasi ntomncane abazodala khona into engenzekanga kahle amaphoyisa awenze i-retraining noma i-refresher course khona into enjalo hayi ayikho leyo mina ngiyayiphika nje phela sasisebenzela khona lokhu emaphoyiseni kwenza ukuthi kungabi khona into ezokudida njengakho ayikho into enjalo iphoyisa liyiphoyisa noma kuphi uyabona ngisho uMetro mawahambile kwane-crime eyenzakalayo wena lapho into oyenzayo udonsa ucingo uyafona u-aletha amaphoyisa uwanikeza information uyashiya kwisimo
Uma sekufanele ukuthi uhambe uyofakaza enkantolo, uyohamba uyofakaza uclaim overtime uma ukuthi uyobu-off. Uma ungekho off, uyotshela umphathi wakho ukuthi kufanele ngiyohambe ngiyophongola kunecala engali-attend ngangiyendaweni ethile. Sawubona. Ngiyaphila. Hayi. Khona into esephisi ngayo la mashesha. Yes, okay. Thank you. Into ima kanjalo ayilokho angikwazi. Mhlambe ke ngoba la njoba la edatheni lesikhuluma ngalo. Khona amaphoyisa amadala, khona amaphoyisa amasha, khona izimantshi, khona ama-advocate, khona abameli nje, khona abasafunda, ama-students. Hayi anisifake i-comment section. Kulesimo lesi sithini lesimo? Lesimo lesi sichazeni ukuthi wena ngokwazi kwakho ilahlekephi. Asambeke siye kwa no IEC. Ngenani lapho IEC. Lento yama jurisdiction ingazi ukuthi khona abantu abangachazelekile ke kahle. Uyabona ukuthi igap ingakanani. IEC ngiyayibona igap ingakanani. Khona abantu abangachazelekile kahle ake nehle nize la phansi ningene ema police station. Ngoba ngicabanga ukuthi ezinye zezinto ezicindezela abantu le emakhaya. Uthola ukuthi uyabona ngakhuluma nelinye iphoyisa lapha eGingindlovu. iGingindlovu nithi ingena ngaphansi kweKing Cetshwayo eGingindlovu. Bese kuthi uma ulanga sematikulu anganamatikulo angathi umngcele ulapho la ngakomatikulu ya la kujala khona kwenzeke ingozi. Uthola ukuthi u5 kilometers mhlawumbe usuke ematikulu noma u6 noma u7 uya lapha eGingindlovu. Lapha eGingindlovu uzofica imoto yakwaFire, ufice ivan yamaphoyisa, ufice yabona yonke into uzoyifica lapha. Bese kwenzeka ingozi la ematikulu kwe-N2. Imatikulu ingena ngaphansi kwelembe. Hawu lapho ke liyaphupha. Ngicela ungibambela kancane. Baba uyaphila mfowethu? Ngikhona mfowethu. Yes. Yes. Oh yes, yes. Bazingena ziningi indaba lapha. Khona neindaba ezinye ungazona. Cha bakithi ake sikhulume impela lapha ku-comment section. Asikhulume sixoxelane ningixoxele ukuthi lesimo lesi usibiza ngani. Usibiza ngani wena uma ubumphathi ubuzothini. Bengisaxoxa ukuthi abaseMatikulu, Matikulu hayi Matikulu River la ngaseMatikulu bese kuba iseGingindlovu. Nansi amaven la, nansi ambulance la bese kuthiwa kulimele umuntu la
ungena ngaselembini kwispace sika 5 kilometers ngeke isuke le kufanele kulindwe ambulance esuka la kwaDukuza. Siyazi ukuthi kusuke kwenzeka ukuthi kuhleleke umsebenzi nayo yonke into kodwa inakho ukuthi iyasicindezela ngempela ngoba awazi ukuthi yini ezokwenza ukuthi phela kulungile hawu ukuthatha umuntu la aphuthume esibhedlela la ku N2 ngakoMatigulu dokodweni into yakhona abantu bashayiswa zimoto ahlala isikhathi eside kulinda imoshwari van esuka kwenye indawo le kwaDukuza kodwa ikhona la iGingindlovu lento zemncele awusixoxeleke kwi-comment section ukuthi wena lento ama-jurisdiction yemncele yakushaya kanjani ubona ukuthi yini ongafuna ukuthi yenziwe ukuze lento ibe ngcono ngoba ngempela usuku nosuku kuba wese nakho sesibona amaphoyisa nami bengingekho ngizwa ngikhohlwa ukwenza i-disclaimer ngivika ngizwa kuthiwa maze ngibizwe lapha kuthiwa ubukhona atheni litheni lophoyisa cha bengekho ngidlulela ngale ngawabona ngadlula la ngale ngabona ngoba sengibuya sengiza la ngabona inkulumo ngizwile hearsay evidence kunoma bengade ngingekho sho kanjani sengisuke ngababhayazi ngathatha uhlangothi kodwa phela mina ngiyalithatha uhlangothi angikho la kuthiwa asithatha uhlangothi unamanga ngiyalithatha uhlangothi mina ngiyalithatha uhlangothi asithatha uhlangothi so ileso simo kufuna sikhulume ngaso sisiqondise ukuthi lento ukuphucula i-service delivery yini ongafuna ukuthi yenziwe kulesi simo lesi sama-jurisdiction IEC amaphoyisa ambulance umuntu uma isukile i-jurisdiction yakhe wasiza ngalo likhona kanti icala yini esokudingeka ngoba mina into engiyaziyo nje ukuthi imoto ine-lock sheet ndokuqala nje imoto ine-lock sheet yabona thina safika imoto esenama-tachograph noma sekhona masekho ukusuka kwemoto point A to point B is recorded or wenthatha i-lock sheet uyabhala umhla ka-13 April 2026 isikhathi 18:55 okay ngikwenza ngicabanga ukuthi indaba ye-network ya no ngihlanganisela mfowethu ngoba lengifisa esidlala ngapha sasikwenza ukuthi uma sebedlala phambi kwakusasa bebe fresh ya indawo kulala ngibayecelelile hayi isikhathi uma bethola noma bengasuka ubani kodwa uma bezolala ngapha kungaba ngcono kwenzela ukuthi ngoba bazodlala mhlawumbe abelale ngapha ngekusasa noma bengasuka ngo-10 noma ngo-11 noma ilate esibhuku hayi ngeke kube inkinga befike belale bevuke ngoba indawo kulala ngicela abanye futhi kade abangikhokhele for indawo yabo ngiyakhuluma la ngikhuluma la phela ngathi manje sihlela nodaba lasenquthu phela uyamkhumbula umfana lo wacela amabhola uyamkhumbula wacela ibhola ngathi ucela ibhola mkhulu umsweli nangebuye hot khiphe lo yes bazoqeda umdlalo sebeyakhuphuka everything yabizoba lapha ngo-3 something to 3 yes asilanga alela ahlebela lo mfana owangimisi uyamkhumbula lo mfana wasenquthu owathi mkhulu umsweli cela ibhola sifuna ukudlala nabafowethu uyamkhumbula hamba kwangena ucingo uvela kunesite maphumulo
usebenza umngeni wodwa, thukela wodwa. Basibiza basinikeza amabhola, basinikeza amajezi, amaphaya awu-2, uyakhumbula? Sawahambisa enquthu, uyakhumbula? Uthe kusenjalo ubhuti omdala uMthombeni wathi hey, leya nto nami ngayibona, okuncane engingakwenza ngizothatha ucoach uNgembe uhambe nawile ayokwenza ama-coaching clinics. Sahamba sale enquthu senza ama-coaching clinics, nibonile niyayazi lona. Uma silapha i-Arrows le kamama Mantombi leya la bathi asenzeni uhlelo lokuthi leziya ngane zisukele enquthu zize la zithole game time ne-Arrows encane. So umeya lo nto awuthi ayibona-ke into ukuthi yenzekala njani njengathi a-dangerous space usasamile ngalo yabo. Hhayi mina ngimonqenqemeni, angisondeli, ngimonqenqemeni, ngiyigwala kabi, ngisebenza ngazo iy'moto ngisaba kabi. So kamama Mantombi bathi hhayi bafana bese khona bezothola i-game time nabafana abangangabo. So sihlela khona umeya lo, ngihlela indaba ye-transport, umeya wasenquthu, amakhumbi amabili zibe sukele kube khona phela othisha, khona abazali bese seThekwini bazofike belale mhla 15 bayodlala ne-Aries. Konke kusuka nini? Kusuka ngosuku siya lapha eNcoma, saseNcoma esoseNcoma lapha. Hayi kwakukupho nje, ngangiyaphi lapha, ngangiyobheka umgwaqo sasiyokwenza i-operation, siyahlola sibheka loya mgwaqo loya. Konje uyaphi lo mgwaqo? Phela ngukhumbula umgwaqo mina makuwudaba nje. eNcoma eSandlwane, yes, ngangiyokwenza operation, siyahlola sibheka loya mgwaqo oyeSandlwane ngoba loya mgwaqo ufuna ukuthi ufakwe itiyela ube muhle, yabona. Ngangiyokwenza lokho, udaba kusuka lapho selizela lwangenelwe abantu abaningi, sekuze wangena iLamot, Golden, Arrows, okuyona ukuthi hayi beza abafana. Manje ngase ngithi umeya bameya senquthu Shabalala hlanganisa, manje sihlanganisa khona ukuthi basithole i-transport, iy'ngane zize la. Ubuntu nje sibambile sonke, wonke umuntu ubambile, wonke umuntu, yabo, ngoba sifuna leya ngane leya iphupho layo ibone ukuthi hayi sekuseduze phambili. Kungenzeka, akuthatha isikhathi eside, inhlonipho, ifocus, discipline iyokwenza ukuthi usheshe ufike la yakhona. So sizama lokho, kodwa-ke sizokhuluma ngakho, sizonitshela mase befikile ukuthi-ke izinto ihamba kanjani. Sazobheka khona lapho ngikhuluma naye omunye ngithi ufuna iy'ngane zithole indawo yokulala, zithole into yokudla, bathi basazongizamela. Kulungile kaba yibani enizama-ke lapho, ninento eniyangizamela, kodwa leboshara iveni afike. Hayi ya kunzima ya, soloku siyixoxa nje lezi ndaba, kukhona okuhle okwenzakalayo, kubuhlungu kunjalo, nezinhle zikhona. Ungabe siko kule moshara iveni. Hawu isikhathi esitanga, isikhathi esitangaka kodwa iyeza phela, iyeza isuka le Pinetown. Silindile la, siyabonga nje ukuthi usupporte ngedatha lapho. Silinde sibone ngoba sifuna ukubona isiphetho ukuthi isiphetho sithini, kodwa uyabona nje amaphoyisa awekho, abantu be-security bona abasebenzayo bayazama, kunzima
isimo lesi singelula kakhulu, isimo lesi sibuhlungu, kodwa-ke sifuna ukubona isiphetho nathi sizolinda la sibone isiphetho, sizolinda impela nje bantu base-Afrika. Siyabonga kakhulu. Mina-ke okwami nje kunzima kodwa kulula ukuthi mina uyangithuma hambe ngiyokwenza loo nto, ngibe yiso ukuze uma sikutshena udaba, uma sikhuluma ngodaba sikhulume into ephelele, singakhulumi umoya emoyeni, singenzi iyitori iy'ndaba eziwu-cut and paste. Sithathe udaba lapha ngilufake ngapha ngithi kuthiwe, cha kuthiwe ngikhona-ne la, ngilalele la. Uyabona nje enye into manje ubona ukuthi ingagcina isiyenzekile ukuthi akaze ngibuze ukuthi yini ngingashongo ukuthi akuthathwe noma yini imoto yasemoshwari. Angazi yini, aningichazela yini kungabi, ngoba esimene nje ikhona insizwa engisebenza nazo nentombi engisebenza nazo benama-funeral parlour bengasiza kule simo. Yini lenza ukuthi hayi imoto emshayisile sekubhalwe hawu ake ngizwe yona ukuthi uma sihambile hambeka welokhuza waze ngapha awubhezi ukhuza welokhuza hawu imoto emshayisile nanso enye into yazi ukuthi hawu uyazi uqinisile uyalo muntu obuza hayi hey ubuza umbuzo ngoba phela uma kuthiwa bexatshanwa nge-jurisdiction imoto kufanele ngabe akathathwa ama-details ayo kufanele ngabe la ake sizwe kodwa singakhulumi moya lento ukhuluma umoya emoyeni. Mina kwenye umbuzo wodwa imoto eshayise umfowethu lapha imoto yafika i-tow truck yayithatha bekungabo 10 11 12 manake ithathwe i-tow truck. Ama-details akhona, ama-details asale kulamaphoyisa lapho. hayi khona into egejana imoto bakwazi ukuthatha ama-details emoto eshayisile kodwa bakwazi ukuthatha i-control ye-situation. Akazange uthathe i-control ngoba sisamile manje, kodwa imoto ithathiwe yahamba. Ayikhona lento uneglect anyanya khona into ekuthiwa neglect ayikho. Ngabe ngcono phela nemoto kube ayibhalwanga bathe nje thina hayi sizolinda, uyabona kube nomuntu oshayisile usamile. Cha bengifuna ukuzwa lokho, abantu babuza lokho ukuthi iphi imoto ngoba iyona manje sisitshela ukuthi akuyona lesicabangayo thina ukuthi bekubanga i-jurisdiction. Ikhona enye into engaphezulu kwaleyo ngoba imoto phela ama-details ngabe ipake kanje kwathiwa hayi awuzukuhamba mfowethu uze kufike abala niyakwazi ukuthi ama-details. Okay, khuleka ngikwenye ozama ukusebenza. Hey, siyabonga kakhulu bantu base-Afrika, siyabonga South Africa. Umsebenzi uhlala nathi nedatha nembono yenu, siyabonga kakhulu, iyasilekelela kakhulu. Ngoba ezinye zezinto nami engingayibukanga nje ukuthi hawu ngoba phela hayibo nami ngangaba yiphoyisa phela, cha ngangaba yiphoyisa lesimo ngangasathenda nje kaninginingi. Ayikho into esuke ifuna phela usungenza umgqogqosho umuntu awuzukumthatha ukuthi uma iseshayisiwe uzobhala bese umthatha kuwena uhambe nawe emakhasini. Hayi ayikho into enjalo. Uyabona uma kushayise kumuntu ufika la uyabhala lokho ongangawo ubhala bese-ke ufika u-SAPS afike abhale bese kuba bey'thombe beshaya iy'thombe beqeda bese kufonelwa-ke ilento le i-mortuary van sekuphelile. Wena kodwa njengephoyisa elu-initial ngoba uyi-traffic office usuke ukhona uzoze usiqede. Oh thank you Nansi, thank you. Awucabanga ukuthi sijabulelane
mortuary van. Siyabonga kakhulu Manzini. Siyabonga dadewethu, thank you so much. Lo sisi ke uyabona ngendlela effective ngayo. Hey, effective nangumuntu. Noma uma kuthiwa khona into engiyifunayo. Ufuna ihelicopter, ufuna ini uzotshela ukuthi okay thinta sibanibani. Othi nje thintela usibanibani. Ubrigadier ophethe ngapho usibanibani. Nansi-ke into enganginitshela yona ngendaba ye-accident ethi umuntu kune-accident kanti i-accident siphelile or i-accident ayikapheli. Angithi uyabona lo hambile ushiye kanjani isini sikhamisile, yabo ama-details awahambisile utheni, then leyo nkinga izogcina ifike kubani, ifike kumsweli, ngoba umsweli kufanele lokho eshilo nje ethi M41 gateway kune-accident elokho phinde into yodwa bese uyayibuza ukuthi wena yini lena. Umsweli ukhanda iyitori futhi siyambona umsweli lento ayikhulumayo ayikho ngoba umsweli akaphathi ngisho iphepha. Cha, iphepha uzoliphathelani ngoba phela engani usuke seyicollectile, uyaliphatha mayithanda mayingathanda akaliphatha, kodwa into asuke yenzile usuke seyicollectile i-data wayifaka ndawonye nje bese yinikeza abantu. Awu siyabonga kakhulu bafowethu, hey siyabonga kakhulu. Bazothi mase beqeda nje bese siyasuka nathi. Sibonga kakhulu idatha lakho ukusupporta. Ngiyazi ukuthi nifakile ipressure kakhulu, nifaka kubantu enibaziyo abanamandla. Wasibona lesimo ukuthi asenzeki kuwena kuphela, wasibona ukuthi senzeka kunoma ubani. Wathi mbona hallo. Awungiphindela ma. Yes. Oh yes. Oh yes, yes. Ngiyabonga kakhulu isifikile i-mortuary van ifika nje manje, siyabonga. Yes. Oh yes. Ngiyabonga wena uthi anti kuwena lo shonile. Umngani ka-Atwa. Yes. Ngiyambona ubungani thwala. Yes. Ngiyacela umtshela ukuthi at least nansi i-mortuary van iyafika manje. Ngifonele omunye usisi futhi osemarisburg wangitshela ukuthi okay usebathintile basendleleni naba sibefikile. Siyabonga kakhulu. Ubuntu yilobo. Siyabonga. Ihlobo sakho. Ngicela ukhulume nabantu base-South Africa, ngizokufaka kuwona live. Uyibongele umsebenzi abantu ngokulekele ngedatha nje, umehluko wenza umehluko omkhulu kakhulu. Mkhulu kanjani umsebenzi wawo, nokuthi nje ngama-live akho babomsweli nokuxhumana nabantu akusiza kakhulu. I-South Africa yey siyabonga nje umsebenzi wakho uye phambili, ngoba manje sesikwazile ukuthi njengomndeni sikwazi ukuthi sixhumane nabo ukuthi kwenzeke ukuthi atholakale. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu akusise nomsebenzi wakho uhlezi nje nwani njalo. Siyabonga kakhulu. Awutshela abantu ukuthi uhlobene kanjani nomufi lweSignal? Mina kusho ukuthi u-anti wakhe. Yes. Umngani ka-anti wakhe. So yes. Kade sekufonela ehlesi inkosi yami nakho kade bezama ukuthi bamthole. Ngasho ngathi mina no kade ngiyibukela i-live, ngikwi-live njengamanje. Yes. Yebo siyabonga babumsweli kakhulu. I-social media iyona
uyasilekelela manje. Siyabonga nakubantu base-South Africa, sibuhlungu ngento esehlile. Siyabonga kakhulu man. Thank you so much. God bless you, baba. Thank you so much. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Yabona idatha lakho ukuthi labe banga elingakanani. Idatha lakho leli. Elenza ukuthi kuthinte komunye ngoba besebeyasho ukuthi hayi mawukhuluma nge-funeral parlour umufi lo unawo bejoin u-Afbob yabona bese kuzofanele ukuthi sithinte u-Afbob ukuthi ube wena ozolekelela la bese kuba amaphoyisa akazosho ukuthi no akathintwe kodwa nje siyabonga kakhulu bafowethu nodadewethu. Thank you so much. Thank you. Ngicabanga ukuthi sebeyaqeda bazothi uma beqeda-ke bese siyatshela ukuthi sebeqeda uba thina kufuna siyivale sibonge ukuthi okay manje seku-clear abantu sesingahamba. Siyabonga kakhulu umsebenzi omuhle ukuthi uma sithi singena ku-live asingeneli ukuzoxoxa nje umoya emoyeni, sizozama nathi ukubeka ukuthi ubhobho wethu phezu kwetafula ukuze umuntu nomuntu alekeleleke. Nathinte kakhulu enhliziyweni ngoba yabona isimo lesi sake sasehlela thina ekhaya kodwa-ke kwangekhona ukuthi khona ubudedengu bomuntu. Into eyenzeka ngoba ngilinganisa ngoGinga Indlovu. iGinga Indlovu ngiyazi ushone ubaba washona la eThekwini walandwa on Friday. Mayilandwa on Friday ubaba imoto lento yini ama-stone throwing imoshwari veni yokuqala yashawa yitshe ebridgini le ngakodokodweni ungakafiki edokodweni kodwa yashawa yitshe evela phezulu yafa i-windscreen kwabela eceleni kwalindwa imoto eyayisuka eThekwini izomthatha ubaba eya ekhaya nayo mayidlula nje lelo bridge yashawa elinye itshe. Angazi-ke ngoba amafoni angakabi khona ama-cellphone inkinga yaba kubo uyazi ukuthi umlindelo thina sawubamba ubabengekho the whole night kwaze kwathi ngo-2 ekuseni ubhuti wami omdala wathi bafowethu asambe siyobheka siyocinga sambe sicinga ama-police station ukuthi ayikho yini isidumbu noma esiginqikile imoto eginqikile bethwele idumbu ayikho noma edoniwe. Singena ama-police station ngaleso sikhathi kwakusene-police station eMtuba sangena eMtuba edrobheni saphuma sakwaMsana sasuka lapho kwakusenama-ZP futhi ngaleso sikhathi sasuka lapho saya eMpangeni saya eSikhaweni. Masifika eSikhaweni la sathola khona information ukuthi ikhona imoto elimalile bekade ithwele isidumbu engazi ukuthi seGinga Indlovu. Thina ibhokisi kababa lalala eGinga Indlovu uma ehleli phansi kwesihlahla eGinga Indlovu wahlala sasathola thina ngo-10 the next morning ngomgqibelo saqasha imoto ewumakhelwane i-1400 sathatha ibhokisi sagaxa khona sayoshona le Matuba. Ekhaya sasuka ngenye ikhumbi umfowethu wayiqasha amakhumbi ngabantu awu-3 abantu ababeyolekelela bongcwaba ubaba. Sathatha eyodwa-ke sihambe sibheka ngayo sasamthola eGinga Indlovu. Lolu sizo nje ngisho ngilwazi uma ubaba akalalanga emseleni ekhaya walala emseleni epolice station phansi kwesihlahla lapha amaphoyisa ayafika. Angisazi inina lapho ku-live enithinta amaphoyisa ngoba mina ngizama ukuwafonela alwangangena umcingo. Inina nithe manje wathinta nathi kunesimo esikhona nithe nje ngesizulu phela 7 nitheni angazi nitheni ayayidlulela cha engathi cha sekuqondile wathi sekuqondile lokhuthi sekuqondile khuluma nabantu base-South Africa wozozo uzobonga mfowethu seliyana nezulu sibonga ukusebenzisana kube besheshe satholana ngabe besikuthi khuluma nabantu base-South Africa. Abantu base-South Africa ngithi manibonge kuninonke nge-support enisiphe yona. Ngibonge kakhulu kubaba uMsweli
netimu yakhe ngokuthi bafike ngoba uthe ukufika kwabo kwanyakaza yonke into. Sehambile manje bafikile bawuthatha umzimba bahamba. Kodwa iphelile 12 hours. 7:30 ekuseni up until now 7:30, that's 12 hours. It's very very sad. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kuba baba Msweli. Thank you so much. Siyabonga kakhulu. Kwandela uthatha khona baba. Siyabonga. Zandla dlule ekhaya. Thank you so much. Siyabonga kakhulu. Thank you. Africa my continent, Africa my home. Ubuntu, umphako ongaboli, fihla ihlazo kamakhelwane wakho. I thank you.